Sanibona. Ngiyaphuthuma la. Yasheke nje inkinga la. Izolo ntambama kushunje lo mlayezo angithi uqonde nje kuCharlie, inceke yami lenkulu phela. So kwenzeka inkinga la ntambama kushunje beliduma nje izulu akekho ungabonanga. Beliduma nje impela ntambama la. Shuthi kudlula ex yakho Charlie. So iyandlula la iyaduma impela izulu. Shuthi iyagcina ingena ke ntambama nje cishe ekhadi bekoshaya 7 ngani. Ayilineke impela lishaye umvimbi impela ukuthi akusakhona ukuphuma lutho. Sengithi mina elokhuzana ungacupha. Rambe ekseni. Shuthi kacupheke ex yakho le. Lo ex yakho ngilindala futhi le. Le yogcina kodwa ngilindala. So igcina icupha ke. So igcina icupha ukuthi ke ukungiphathe kabi ngathi kufike ulo kusho nje ekseni manje ekseni sekufika ulo umza wakho lo laba lapha ekhoneni eduze kwaka Masendese la mozojika ushone phansi. So ushuthi ufika nje ungena uyakhulukudela endlini ngiyabona ukuthi izinja angazi bengamemeza ingane kushuthi sezimfaka nje uyakhulukudela la endlini. Sengiyambuza ke mina hawu wesibhamise inyoni wasungena kanje. Naye usefika uyababaza la kushuthi ungifica nje ngisele ngensudesela angigqokile. Vele ke mina mangilala angigqoki yabo. Manje kwawukuthi ungifica kanti khona nale ex yakho la endlini yabo. Manje wathi methu uzakutshela. Ngithi mina uzangiqhatha lo muntu uzongiqhatha nenceke yami kanti ayikho kanje ngoba yena azoyisho lento le. Kushuthi ayikho kanje ngoba yena ezoyisho lo ubefune nje ukuquba kwawukuthi ke nawe sengena umza wakho ngifica kabi nami nginqunu kanti bekushisa nje ngesikhathi ngilala no mosquito nje badlala indima. So kwayiloko ke sengithi angisho nje Charlie ukuthi mhlawumbe ukuthi umlayezo besufikile ukuthi uzwa kuthiwa ngilale nolokhuzana ukuthi mhlawumbe bengithi angikusho ukuthi kwenzeke njani bekade lina wandlula la not ukuthi mhlawumbe ngalendlela abone ngayo umza wakho. Cha, ngiyakuphika lokho Charlie, angikuvumi uma ukuthi beseshila. Ngithi angikusho nje lokho ngiyabona ukuthi sengicishe ngaqhathana nenceke yami la. Hawu seyodle ngiqhatha impela sigcine singasakhulumisana. Charlie ayikho kanjalo lento. Ikanje ngiyabona ukuthi abantu bayaqhatha vele singagcina singasakhulumisana ngento engekho. Ukuthi kusekwenzeka umuntu wrong mhlawumbe nawe akwangisola kuyena esikhathini sathana ngakubona izangiqhatha nenceke lento kuzobe ngathi ekuqaleni shuthi wayesola kona. Cha, sengithe nje impela anguveze lokho ngibe msulwa nje impela. Ngiyabonga Charlie mawukuthi umlayezo wami ufikile. Ngiyabonga.